Gaza. Khor batshele kubantu ukuthi masekunje asichazelwa futhi sindizo kambi sindizo kambi wafika nokufa baba wethu sewafa washiyana mafa abona ngenqodefa senzo nonofa nanka amafa ngefela ngeqhafa ozenchiki orefa bayantofa tofa woza sizoqapha tathi rezi zoshefa ufuse kuskalefa senzo bakigijime emakhaya uyasangzwani nesitefe injovu mantefe enojonya mantefe ongizondayo makafe nangokumolefe ngisho angenolefe kusekukwebufe ehlangaze ngiqife ngiqupha ngingofe dididokufefe le njongo isefe yaze mina anfefe nakho ngithatha ufi count of fake at 5 count of fake at 5 1 2 3 4 5 Vipi no click off Semiza ukofu Pusha straight to 5 Nante peko 5 Tate ninga kafi Umngwabo kamofu Zinga nza good life Vipi no good life Umzamo Gaddafi No lwazi no fake Mama when you do so My sin is my wife Just to rock my life was a start to say yes baba for ingozi kofo mama sangtidi kofo sondelang tashi kofo khali kofo umzamo bafo salute bafo selu balu fo SABC 4 1994 I do 2004 yazi before ngithola isifo ngangqeda ukuthini safe 16 driving 4x4 16 driving 4x4 sengizothatha ikhefu sibhidlisa istafu seyende eblafu sengenyama yebefu bonse nebefu singakhohlwa ulofu samoshaya istefu nase isminofu ngidemungirafu unyamzamo urafu thatha ifotografu usenzo udrafu ngambona kwitofu eshisa irufu ebenuze gqoka iskafu lana sethekseni odriver yonjandeni ukapteni ukristeni